Indawo lapho uJesu khona enga-invitwa khona to heal somebody. There's very few places where he's not been invited. But he came just out of his own because he is a God of grace. Lasifunda khona ethi iBhayibheli wabe suyamhawukela. He had compassion because uNkulunkulu womusa. uNkulunkulu womusa uyamehlula umusa uNkulunkulu uyakwehlula ukuwubamba. He cannot suppress his compassion. Uma ebona isituation edinga umusa. Hallelujah. Kwale bemvimba ethempelini lasifunde khona. Lapha sifunde khona. Nango wesifazane iBhayibheli lithi 18 years she was bent over. 18 years engena esinagogweni every day in and out, or every Sunday or Saturday. She came in and out. No one said anything. Until one day when Jesus was there. Bible lithi when he saw her. When he saw her. Oh yes. Hallelujah. Sengathi uJesu uyasibona isimo noma usasixukwini. Uhamba phakathi kwabantu kodwa he's got an eye for certain situations. He's got an eye. Yokubheka ukuthi lesi simo lesi, I cannot stop my compassion. I cannot stop my nature. It is in the nature of God to have compassion. You can do nothing about it. It is in his nature. He has compassion. Hallelujah. uNkulunkulu womusa. Mayibona isimo uyamalela umusa wakhe. Uyala umusa. Culo omunye uthi kwala umusa. Amen. Kwala umusa. Bebe kuya ngoSathane ngabe waqeda ngathi sisahleze ezonweni. Wasithola kahle sihamba sayikufeni kwangunaphakade. Kodwa wala umusa kaNkulunkulu. Yes. Wala umusa. Hallelujah. Ngokunye ukhona uzile lapha enkonzweni. Asiyazi situation. I don't know your situation. I don't know your condition. Oh yes. But it's just because of God's grace. Bongathi nanamuhla ungakaphumi uthi lo musa Nkosi. Lo musa Nkosi ngiyawemukela lo musa. Oh, thank you. Ngiyalwemukela lo thando olunikezelwa for free. Ngiyalwemukela lo thando. Yavuka lensizwe iBhayibheli ithi ayibamba uJesu. And uma evuka iBhayibheli ithi yaqala yakhuluma, ayikhamisanga umlomo kuphela. Kodwa yakhuluma. Hallelujah. Amen. There was no self promotion kuJesu Amen. or self projection. Kodwa uJesu wayefuna ukudemonstrate the power of the one that sent him. Amen. Hallelujah. Angithi kule insuku siseyinsukwini lapho khona thina njengabashumayeli we want to project ourselves above the gospel, the message that we preach. We want to elevate ourselves above the name that we have to proclaim. Kodwa lapho uJesu unomusa, kutsho umusa kaNkulunkulu. iBhayibheli lithi wamthatha and gave him back. Angazi ukuthi bolahlekelwe yini, angazi ukuthi yini ekulahlekelwe. But our God is able to give it back to you. Oh Jesus. Our God is able to give it back to you. Thank you, Lord. Hallelujah. Angazi ukuthi uhamba ukuphi. Ngokunye umshado wakho uzongathi uyaphunyuka. Tungesabi uJesu uyabona. Amen. Ngesabi uJesu uyabona. Zifuka izinto emakhaya ungazi ukuthi ivuka kuphi. Tungesabi uJesu uyabona. Hallelujah. Zifuka izinto emsebenzini lapho khona khona. Baba bathe ngoba lo msebenzi wodwa enginawo awukho umuntu. Iwo wodwa manje ngalahleli yazi unemployment high la eSouth Africa. Uthi mbambe wona awukho umuntu. Funa ukunika ithemba ukuthi ungesabi uJesu uyabona. Amen. Jesu uyabona. Hallelujah. Hallelujah. Sibuyele kule ndaba yomfazi ongene ethempelini. iBhayibheli lithi she was bent for 18 years. uJesu wamenzela umhawu. Bayambuza ke bathi yini usindise uphilise ngeSabatha? Yini uphilise ngeSabatha? Uyawubona ukuthi umhawu kaNkulunkulu awuna protocol. It respects no principles, no rules. Amen. Doesn't matter what day it is, but because of his grace and the compassion that he had. Hallelujah. Wamele ukuthi aphule umthetho wesabatha and healed her. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Jesu akanendaba ukuthi sekuthiweni kuwo. Akanendaba kuthiwa lesifo lesi kumele ukuthi usenze nakho noma ke asisaphinde ukuthi awukwazi ukuphiliswa kulesifo lesi. Musa kaJesu awunendaba, musa kaNkulunkulu awunendaba. Amen. God's compassion has no limit. Yeah. Respect no limit. Respect no principles or protocols. Let us go to his compassion. Hallelujah. Bible he extended himself. And that Jewish woman was healed. Kunevesi engifuna sibuke sesiyavala. Verse 16. Verse 16. Luke chapter 13 verse 16 bese siyavala. Kepha lona eyindodakazi kaAbraham. Kepha lona eyindodakazi kaAbraham. Ngifuna ngeEnglish. Who's got it in English? Just that verse. Just that verse. Kepha lona eyindodakazi kaAbraham. Funda sisi. Verse 16. Then should not this woman, a daughter of Abraham, who Satan has kept bound for 18 long years. Just above that verse, I think it's verse 15. Ujesu ngizoyichaza nje ukuze sibambe isikhathi. uJesu lapho he tries to explain ukuthi why he heals on a Sabbath. Because the ruler of the synagogue, we understand ukuthi she was very angry and cross when she saw Jesus performing a miracle on a Sabbath day. uJesu ke ubuza umbuzo uthi how many of you ukuthi on a Sabbath day he will not take his animal or ox or donkey and lead them to the water? How many of you would not do that? And he continues and he said, if you do that, he then says in verse 16, Funda. 16. Verse 16, yes. Then should not this woman. Then should not this woman. Yabona, who then always talk to something above. Yeah. The daughter of Abraham. The daughter of Abraham. Bambara. Whom just a second. Sengatiti uJesu kunalento that woman wasenayini asizwe nationality yakhe. Kodwa kulomfazi wasesinagogeni sizwa uJesu uinvoke the rights of the Jewish people. Uinvoke the rights of sons and daughters of Abraham. Uthi ke, if you would go and release your animals and lead them to have water, what about this daughter of Abraham? Sengathithi uJesu is basically building a case against an indictment against them. Ukuthi uma nikwazi ukukhipha izilwane nizisemanzini on a Sabbath day, what about this daughter of Abraham? Ngamanye amazwi uthi, how much more about this daughter of Abraham? Should she not be loosed today? After, and he says, think about it. I don't know which language. 18. Think about it. After 18 years being bound by the devil. The daughter of Abraham. The Bible lithi Abraham was justified by faith. Abraham was not justified by the offerings, the animal offering, the sacrifices and all those things. He was justified by faith. Uthi ke uPaul ke bonke abakholwayo, they are justified by faith like Abraham. Ngamanye amazwi, if you accept Christ as Lord and Savior, you have faith that he died on the cross of Calvary, he's the Son of God, and you accept and give your life to him. You get justified by your faith in Christ. By doing so, the Bible lithi ke You are a son and daughter of Abraham. Amanye amazwi, thina esikholwayo siyafana na this Jewish woman. Amen. The rights and the promises that Abraham had, all of them, they come down to you. Amen. You become a daughter and a son of Abraham. Yes. Hallelujah. Hallelujah. UJesu ngathi uthi lapha bekungafanelekile ukuthi ahlale for 18 years bound by the devil Yeah. when she is the daughter of Abraham. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngokufa kaJesu siphambanweni, umemukele njengenkosi nomsindisi, akufanele uhlale ekuhluphekeni. Hey, Nkosi. Hey. Akufanele uhlale uhlupheka noma ngabe yini. Yeah. Akufanele uhlale ngaphansi kwencindezelo Hallelujah. kaSathane. There is no situation that should keep you in oppression. Amen. Because you are the daughter of Abraham. Hallelujah. All the promises that God gave, owayinikeza uAbraham, zonke ithembiso zika-Abraham nezakho. Amen. Hallelujah. Amen. Uma ethi uNkulunkulu kuAbraham, I will bless those that blesses you. Wherever you go, I will bless you. Oh, yeah. It doesn't matter ukuthi in which country are you or in which place or situation you find yourself, but I'll bless you. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So the blessings of Abraham zihamba now. Yeah. Akufanele uhlale ubanjwe i-situation for 18 years. Hey. Yeah. This woman, ungathi didn't know who she was. Because if she knew, she would have claimed the right of being a daughter of Abraham. Yes. Ngabe waclaim ama-right akhe, athi ngiyindodakazi ka-Abraham. Akufanele ngihlale kulesi simo. Hey. Sengathi ungahamba nasemini uthi ngithatha amalungelo ami. The time has come. Oh, yes. Ngidweba ilayini namuhla Amen. in the sand, as they said. The time has come. I am a daughter and the son of Abraham. Hallelujah. Bible lithi uJesu wathi uma emthinta, she then straightened up. She then straightened up. Amen. Sengathi ikhona into ekubambile ukuthi ungakwazi ukuphakama, ungaphakama namuhla. Oh, yes. Hallelujah. Ungaphakama namuhla. Zingaqonda izinto empilweni yakho. Amen. Zingaqonda. Akunandaba ukuthi how long they've been bent. Akunandaba ukuthi indlela yakho beyigotshwe kanjani, nini, ngubani. It doesn't matter. Sengathi uma ungakhumbula ukuthi I am a daughter and the son of Abraham. Amen. Bible lithi she straightened up. Oh, yes. Things can straighten up. Amen. Things can straighten up empilweni yakho. Nasemini ungathi Nkosi, izinto zami ziyaqonda. Amen. Ziyaqala ziyaqonda. Hallelujah. Oh, Jesus. Just that knowledge yokuthi you are the daughter. Ungatsho ukuthi ziyaqala ziyaqonda. Yes. Ungacula njengabanye. Uthi ziyashintsha izinto, ziyajika izinto manje. Yeah. Akunendaba ukuthi bezihlezi iminyaka 18 years zingahambi kahle. Amen. But the time has come to straighten them up. Hallelujah. Hallelujah. To straighten them up. You are the daughter of Abraham. Hallelujah. You are the daughter of Abraham. Says Father. Yes. Hallelujah. Bible alisitsheli ukuthi wayegula isikhathi esingakanani umfana, the son of the widow. But we only hear ukuthi he was dead. Yeah. Asazi ukuthi how long it took. Masifunda ngapha kulomfazi, we are told that she had been in pain for 18 years. Amen. All we know about the son, he was not dead for a long time, because in Jewish times, kwakungahlalwa, kwasingapheli isikhathi esithi 24 hours he was supposed to be buried. Izinto zalo mama, that widow, zasheshe zalunga. Zasheshe zalunga. Amen. This daughter of Abraham, she had to wait for 18 years. Hallelujah. Amen. Ungayithola induduzo. You can have comfort. Yokuthi one day Yokuthi one day the God's compassion shall show up. Hallelujah. Akunendaba ezabanye izinto ziyalunga, ezakho zishiyeke emuva. Sheshe ilunge zabanye izinto, kodwa ezalomfazi elokhu egobile ebhendile for 18 years. Akusho ukuthi abanye mabephumelele wena uzophumelela. Hallelujah. Akusho ukuthi abanye uma izinto zabo zisheshe ilunga zibalungele sekumele uthathe ama shortcut ulingise bona. Hallelujah. Just wait and believe. uDavide uthi, if I had not believed, if I had not, mofunda 27 Psalms, I think verse 13. Uthi, if I had not believed, I would have given up. I would have lost heart. Uthi, but because I believed that I shall see the goodness of the Lord beyond this situation. Yes. Hallelujah. Amen. Sengathi lo mfosifazana sizwa ukuthi wayethandaza noma wayethini. Kodwa ungathi she kept on going to the synagogue. Yes. At one day, Yes. I shall see the goodness of the Lord. Amen. Wathi wathi ngelinye ilanga umhlengi wami, Hey. umhlengi wami, you will come to this synagogue. Hallelujah. Once she kept on going for 18 years, she kept on going back to this synagogue, harboring a hope and faith that one day umhlengi wami uyakuma and walk into this synagogue. And izinto zami ziyoqonda ngalelo langa. Hallelujah. Wathi uthi ngalelo langa uma esefikile uJesu, izinto zami ziyoqonda. Amen. Ngambona namuhla ngihamba ngathi akukho la ngiya uma ngibona impekephi, kodwa likhona ilanga izinto zami ziyoqonda. Hallelujah. Hallelujah. So ngathi uhamba uhleze elokishini, bekubona uyahika. Ngokunye awunayo nemali yetaxi, uyahika vele ufuna uhike. Sengathi umile lapho ungakusho nje uthi Nkosi, ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga izinto zami ziyoqonda. Hey boss. Hallelujah. Izinto zami ziyoqonda ngelinye ilanga. Yes Lord. Mhlengi wami uyakuma ngelinye ilanga. Hallelujah. Yakuma ngelinye ilanga. Praise God. Ziyoqonda izinto. Ngeke kuhlale kunje kwasho umculo. Amen. Athi ngeke kuhlale kunje. Uthi omunye mayekhuluma ethi there is no wave that would not eventually make it to the shore. Ngamanye amazwi alikho igagasi, akunendaba ukuthi how far it is, how far deep it is in the ocean. But one day lelo gagasi liyoze lifike ogwini osenteni lolwandle. Amen. Akunendaba ukuthi uhamba kuphi phakathi nezinto, but there shall come a day. There shall come a day where you will get to the shore one day. Mhlengi wakho uyawuvela. Hallelujah. Amen. Nendaba ukuthi uhamba edesert. Bible malikhuluma ngedesert, khuluma ngedesert of life. Uphakathi kwezinto uyakhala kunamuntu okuzwayo. Ngokunye wehluleka nokukhala. Uyazi ukuthi ke siye sithi Mbokane, I mean Mbokazi Donda. Siye sithi the higher you go, the colder it becomes. Kakhulu ku corporate noma ke lapho sikhona, whether it's a public organization. Mawulokhu uyaphezulu kwi organization, it becomes colder. Yini indaba? Angithi ubonakala usuphumile kithi thina sibanengi kule organization. Uyi leader ulapha. Akusho ukuthi mawuse ulapha awunazi inkinga. Into ekushaya esishayayo ushaya ile nto ukuthi sekulikhulu ukuthi uyobuza laba abaphansi ukuthi bakusize. Laba onabo on the same level awufuni ukuzehlisa babone ukuthi ayiyehluleka le nkosi. Udliwa izinto ulapha uwedwa. Awukwazi ukuya phansi. Awukwazi nokufinyelela abakwi level lakho. Ngoba bazothi uyayibona lento yoku yama over promotion yabo BEE no employment equity. Ubese uyathula ufela phakathi. Ubanjwe izinto, ushawa izinto. Bible lithi there is no desert that has in God its own oasis. Ayikho desert engenawo umthombo othile somewhere. Akuna desert. Noma engaka ama desert emakhulu engaka, but there is no desert without its own oasis. Hallelujah. So I want you to just look around in the desert. There is an oasis. There is an oasis. God is going to show up. He showed up for Hagar and her daughter. He showed up. What's the watch? What I've seen, the one that sees me. Hallelujah. Sizosukuma sithandaze. Praise Jesus. Thank you, Lord. Amen. Akekho onjengawe, ongalinganiswa nawe, phakathi kwabothixo. Akekho I just want to invite you. Yes, Lord. I want to invite you this afternoon. Ngabe ukhona lapha phakathi kwethu uthi bazalwane ngilokhu ngingena ngiphuma, but I have a situation. I have a situation. Yes, Lord. Thank you, Lord. That the Lord is going to see. Yes, Jesus. I've got a situation that the Lord is going to see. Oh, hallelujah. I want to invite you ukuthi ungaphumi namuhla. Oh yes. Ungaphumi namuhla kule ndawo before the one that is able to see. Oh yes. The brokenness of your heart. The one who is able to see the pain in your heart. Okwazi ukubheka abone ubuhlungu benhliziyo yakho. Oh Jesus. Can I invite you to come forward? Oh yes. I invite you to come forward. Don't do it for anyone. Don't do it for me. Don't do it for any person sitting next to you. Just do it for yourself. Do it for yourself. Oh Jesus. Just come forward. Just come forward. We want to pray. We want to pray for. We want to pray with you. Our God is a God, is a faithful God. He is able to see. Doesn't matter ukuthi uhlezi endaweni esithekileyo. He is able to see. Hallelujah. Uyakwazi ukubona. Bona kangcono uNkulunkulu. Bona kangcono, akafanani nathi. Mangabe uJesu awukamemukela. I want to invite the second group. If you have not made a decision for Christ and you are here today, maybe you came here visiting, I want to give this opportunity to you. Unikelana ithuba. Uthi Nkosi, angifuni ukuphuma njengoba benginjalo. Ngifuna ukufana naloya mfazi, the Jewish woman. She came in ebendile, egobile. When she went out, she was a different person. She was straightened. Nenzeka umphefumulo wakho kunezinto ezilimazile zawugobisa. You've been bent by a situation. Ulokhu usithwele lesi simo. Our God is faithful. He is here to straighten it. I want to invite you.